Ngizama ukududuza amaphakethe imali la iningi ngakhona kukho ngasekhaya kuseyintabeni noma kukude ekhaya kodwa ngihamba ngibuye noma kukude kodwa ngihamba ngibuye noma kukude ekhaya kodwa ngihamba ngibuye noma kukude kodwa ngihamba so fresh, so nat. Yeah. Manje ngisagqoka bese ikhona performance engizoshaya ngisagqoka kanje because manje ngiyaphuma ekhaya. Yeah. Uzokunika cash naye kanje lo qashile. Yes. So isini sithatha manje ya lo bafona. Cha. Hola. Yeah, yena uzobe kuvalelisa lapha njengomdida wakho. Uma wengane kodwa ngihamba imali la iningi ngakhona kukho ngasekhaya kuseyintabeni noma kukude ekhaya kodwa ngihamba ngibuye noma kukude kodwa ngihamba ngibuye noma kukude ekhaya kodwa ngihamba ngibuye noma kukude kodwa ngihamba ngibuye noma Showcase boy. I'm not I'm just Akusizuhlala ngibe ngasebenzi kumele ngiyophatha nami ngibuye namasenti kodwa imali la iningi ngakhona kukho ngasekhaya kuseyintabeni amen uNkulunkulu ngicela ungibheke phambili ufuna ukubuya ekhaya ngisaphila ngiyohlangana nomndeni plus futhi kudala ngawugcina we have to celebrate ngizobuya nomholo mangifika sonke siye edolobheni umuntu usehlele semgaqweni lokhulu senokuthetha manje edladleni athwala uthele ukuthi imali la iningi ngakhona kukho ngasekhaya kuseyintabeni akusizuhlala ngibe ngasebenzi kumele ngiyophanda nami ngibuye namasenti kodwa imali la iningi ngakhona kukho ngasekhaya kuseyintabeni amen uNkulunkulu ngicela ungibheke phambili ufuna ukubuya ekhaya ngisaphila ngiyohlangana nomndeni plus futhi kudala ngawugcina we have to celebrate ngizobuya nomholo mangifika sonke siye edolobheni ngizobuya njalo makuhlangana yazi nginokuncuma ngedwa njalo mangicabanga ukhulu uyasibala sonke methandazo the reason isaphila yendi kwamnandi masihlangana ngizobuya ekhaya umuntu uhlele seyintabeni angithi umuntu usehlele semgaqweni lokhulu senokuthetha manje edladleni athwala uthele ukuthi imali la iningi ngabona kukho ngasekhaya kuseyintabeni akusizuhlala ngibe ngasebenzi kumele ngiyophanda nami ngibuye namasenti kodwa imali la iningi ngakhona kukho ngasekhaya kuseyintabeni amen uNkulunkulu ngicela ungibheke phambili ufuna ukubuya ekhaya ngisaphila ngiyohlangana nomndeni plus futhi kudala ngawugcina we have to celebrate ngizobuya nomholo mangifika sonke siye edolobheni Dalise baba. ukhulu uyasibala sonke methandazo the reason isaphila yendi kwamnandi masihlangana imali la iningi ngakhona kukho ngasekhaya kuseyintabeni noma kukude ekhaya kodwa ngihamba ngibuye noma kukude kodwa ngihamba ngibuye noma kukude ekhaya kodwa ngihamba ngibuye noma kukude kodwa ngihamba ngibuye noma kukude ekhaya uma wengane nangu uyoyiphitha ingane uqala ke namsubuya negrosa ephule imali encane ushiye khona la sihlala khona kodwa ke lokho kungakudidisi ukhulu uyasibala sonke methandazo the reason isaphila yendi kubamnandi masihlangane ngizobuya ekhaya umuntu uhlele seyintabeni
ungakhala uyakhula mfana impilo njalo mfana yazuma nowangeli noma ngibuye ngaholanga bathi thula ungakhala uyakhula mfana impilo njalo mfana noma kukude ekhaya kodwa ngihamba ngibuye noma kukude kodwa ngihamba ngibuye noma Sonke setolope. Jaula gogo. Ukucela kuwe egameni lakho moya ongcwele Nkosi yami umntwana wakho esahamba mdala wezinsuku uhambe naye Nkosi yami sosale silindile Nkosi sithi ngizama zakho ezivela kuwe Nkosi yami ngoba sazi Nkosi yami ukuthi amandla la yakhona siyathandaza Nkosi egameni lakho uJesu Kristu waseNazaretha Nkosi kuthiwa la sinqonqoza khona uyosivulela nalo mntwana njengoba ephuma uzomvulela la enqonqoza khona egameni lakho elihle la Jesu Kristu waseNazaretha amen.